uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela abazalwane bonke ekhaya leZwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngesixwayiso ongithumelele sona sama-emoji. Inhliziyo yami ngumgqibelo ekuseni phambi kwayizolo yaba buhlungu, ngingazi ngizokwenzanjani. Senginanovalo lokuthi inkosi yami ubaba usezuze ethi ngiyihlongandlebe angizwa ngoba usengikhuze okwesithathu. Sekubuhlungu nje kakhulu. Kwafika nje ukuthi ake ngikhuleke ngibikele uNkulunkulu le ndaba ngoba ngazi ngenzenjani. Uma ngithi ngiyawacima onke ngiwabona efonini kuvele kuhambe ney'ntshumayelo nobufakazi kuhambe konke. Ngaguqa ngakhuleka ngambikela uNkulunkulu ngamkhalela. Ithe mangisukuma nje lapho kwavele kwembuleka nje ukuthi ake ngicinezele yona qobo i-emoji. Hawu mangithi ngiyayigcinezela kwavela efake kimi ngephutha. Hawu ngayicima. Kwaphinda futhi ngathi ngiyaqhubeka yavela efake kimi ngephutha ngayicima. Ngathi ngiyaqhubeka kwavela kwabanye abazalwane nabo ngasanga bathinta baba, ngabathinta. Bayazi nje ngibathintile ngibabhalela ama-message ngisho ukuthi ne-emoji ngize ngimtshele nokuthi ngena mhlambe mhlakabani ngithi qhubeka. Ngibathintile nje bize baba baningi ngicabanga ukuthi ba-round about 5 or 6. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngimbonga nje nokuthi angifundise ukuthi kufanele ngicime kanjani sekwenzekile ngoba isuke ingene ngephutha. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyathemba nje ke Nkosi yami akusezuphinda kodwa uNkulunkulu engisize ukuthi nami ngikwazi ukulokhu ngi-check-a uma ngiyibona efonini, ngi-check-e ukuthi ayingenile yini ngami. uNkulunkulu asisizeke. Ngiyabonga kakhulu ukungixwayisa nokungithethelela nabo bonke egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngibingelele abazalwane ekhaya leZwi. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga abazalwane kakhulu. Nginombiko engawuthola ngiphuma emkhosini ka-5 days la uNkulunkulu mangcwele esikhombisa ukulandelana kwabazalwane. Ngazi ukuthi sasendaweni la okwehlulelwa khona ngoba esandleni sami saka-right kwakukhona indawo la kukhona amapayipi amakhulu akhave ngomlilo oshisayo ovuthayo umlilo. Abazalwane nomdabu waseMndiya kakhulu wawukhona bephonseka phakathi emlilweni oshisayo uyigxumelo uyingenele wena. Abanye-ke nami ngangilo lapho sasinda asingenanga. uNkulunkulu wasenzela umusa seyisengadini nje yayinhle bazalwane nombila nezitshalo nje eziningi ibukeka iyinhle. La kukhona omunye umzalwane owayeseyidelile nje ukuthi uma ngiphonseka ngiphonseke kodwa ngikwazi ukuthi ngingabe ngisabona ukuthi ngingena kanjani kule ndawo evuthayo. Umusa kaNkulunkulu waba kuye ngoba ngamemeza ngathi ngiyamazi lo mzalwane ngendlela engangibona nanokuthi i-appearance agqoke ngayo. Ushuqule kahle, ugqoke kahle ingubo yakhe, wakhava kahle iy'ngalo zakhe. Omunye umzalwane engamboniswa wayejabulisa ukuthi usindile, ekhanda lakhe akarelaxile. Sasinda kanjalo bazalwane. uNkulunkulu-ke ngamenyezwa yizwi elathi angime phambili kwabazalwane laba abasalile ngibafundise ukuthi libizwa kanjani igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngama phambili-ke ngabafundisa ngasho ngathi abavule abasePhilippi chapter 2 bakhulume ngawo, bammemeze bese ey'ngadini, bammemeze besemasimini, bammemeze bekorobha, bammemeze besemakhishini. Ngakubona nje bazalwane ukuthi igama likaJesu kufanele silibize yonke indawo la sikhona. Igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha simemeze sithi uJesu Kristu inkosi. Nalapho-ke futhi bazalwane uNkulunkulu wasisiza kakhulu ukuthi esengivezela incwadi Deuteronomy chapter 6 la engangifunda khona. Yaqubuka nje enhlizweni yami ukuthi ngibatshele nangayo abazalwane.
Ngiyabonga bazalwane ukuthi asiqiniseleni silikhulume ngempela leli gama ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi babesibande. Siyabonga kakhulu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi usenzele umusa ngawe. Usenzele isihawu ukuthi asilethele wena. Siyabonga baba, mina-ke ngihlale ngilalela iy'tshumayelo zakho la ku-WhatsApp. Kukhona leli langa nje ngize ngithi ngcono ngikutshele. Wathi wena akufuneki ukuthi abazalwane badle ilo umfudumezo. Sengase ngiyamangala ukuthi umfudumezo yini. Wathi wena uma umuntu athatha alivesi elishiwe ngulomunye ubone ukuthi cha ushayile nawe sowufuna ukuyoshaya ngalo kuleliya. Ngathi hawu baba mfundisi, le nto bengifuna ukuyenza vele mina. Yazi ukukhuluma nje into ebengifuna ukuyenza bekunamavesi owakhiphile. Ngithi ngizokhuluma ngawo nami-ke enkonzweni ngoLwesithathu ntambama. Hhayi, ngavele yazi ngathi cha uNkulunkulu khona yazi wavele wanginqanda nje ukuthi ngingathatha amavesi kube nguyena uNkulunkulu uzonginikeza amavesi. Then kwase kufika lo munye-ke wangisendela i-voice note ukuthi ucela ngimkhulekise akasebenzi. Kufanele ngikhuleke-ke. Uma ngithi ngiyakhuleka sekuvela livesi. Ngathi hey babesibande bengakhuluma iqiniso. Kwafika nje ivesi, kwavuka ivesi emoyeni wami. Ngoba ngijwayele ukuthi uma ngikhuleka before ngithandaze leso simo leso, kumele-ke ngiqale ngikhothe ilivesi eBhayibhelini. Kwavele nje mina ngizitshela ukuthi ngizothatha lamavesi akho. Wanele wakhuluma lokho ukuthi abazalwane abafanele badle umfudumezo. Ngase ngiyathandaza ngathi Jehova Nkulunkulu wami, Jesu Kristu, nangu umzala ocela mkhuleko ngizokwenza njani? Kwase kuvela ivesi nje, kwafika nje emoyeni wami nje livesi. Ngase ngiyamtshela leli vesi umzalwane, ngamfundela eBhayibhelini, ngayiqeda lapho ngase ngiyathandaza. So ngiyabonga kakhulu babemfundisi uba uyakhona ukuthi usikuvuselele, usiluleke, usiyale ukuthi sihambe ngendlela eqondile masiphila kuKristu Jesu. Kumele sihambe ngendlela eqondile. uJesu Kristu ufuna abantu abaqondile, abantu abamsulwa. Uma ngabe uphila ngemfudumezo uzogcina vele singekho kuye uJesu Kristu, uzogcina asishiya. Kumele siphile ngaye, sibe qotho kuye, yena usozambulela amavesi kuthina. Ngiyabonga baba mfundisi, ukhule njalo, ukhule kakhulu futhi umhlaba wonke ukwazi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga, ube nelanga elihle. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu umpostoli ukusikhulekela. Siyabonga ukusiseva ngezwi lenkosi. Siyabonga ngisho nezeluleko uthunywe uNkulunkulu wakhe umkhumbi njengoNowa uvusile uNkulunkulu. Sicela naye sibusisele wena, phinde asigcinele wena. Kuhle kakhulu osenzela khona, uyakhombisa ukuthi awuzikhathalele wena kodwa ukhathalela inkosi eyafela abantu nefuna abantu baye beze kuye. Siyawubonga kakhulu umsebenzi wakho mpostoli. uNkulunkulu angathi angasisiza bangene abantu, bangene sibathole nathi. Umkhuleko wami lowo nje kakhulu abesilisa abafihlekalelwe umusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu engathi angawambula umusa wakhe nothando lwakhe abathande ngalo abantu besilisa ababonakala begcwele emathaveni, begcwele ey'nkundleni zemidlalo nala kugembulwa khona. uNkulunkulu nje engathi angasenzela umusa nangamadodana ethu nangabafowethu. Siyabonga kakhulu umpostoli, uNowa wesikhathi wakho umkhumbi ukusindisa abantu. Siyabonga. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhaya leZwi, endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ubaba uTsibande nomama Tsimande. Jesu Kristu inkosi. Baba, nginobufakazi, ngixolise baba. Ukuthula ufakazi ngosuku okungalona.
Kona kade bese nginesikhathi ngagcina ukulalela iy'nkonzo. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngithula ubufakazi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungena ekhaya leZwi endlini kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu ukulalela iy'nkonzo zasekhaya leZwi nentshumayelo baba kwangenza ukuthi ngizibone ukuthi cha, mina ngibhilonga ensindisweni kahle kahle, hhayi la ngikhona. Ngamnxusa uNkulunkulu ukuthi akube uyena oholela umoya wami endaweni efanele, ngoba kube wawuseduze ngaze ngasho komunye usisi wangifaka ekhaya leZwi kuthiwa uZoleka Ndluzele. Ngathi ukube ubaba uTsibanda la eduze ngabe impela ngiyajoyina ngingene, ngoba cha lento ngiyayizwa ngaphakathi le akhuluma ngayo. Kepha-ke baba-ke ngiyaqala nokuthula ubufakazi. Ngithi angibonge kakhulu kunodadewethu esasikhula naye sabangani. Uthe mengifonele ngitshela ukuthi ugulelwa umfowabo sesibhedlela une-TB ekhanda, ngamsendela umkhuleko lo baba okhulekayo ubusithi asikhuleke abaseRoma. Ngithe ngimsendelile waphinde wangifonela-ke ngakusasa wathi hhayi ubona umehluko. Ekutheni ebone lo mehluko ngase-ke nami ngiyakhuleka-ke khona efonini owami umthandazo. Ngamnxusa naye ukuthi nje athandaze futhi lo mkhuleko engimsendele wona awuthembe, awukholwe. Ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu, ngithandazele-ke nami khona efonini. The nje sengifonela futhi wangibuza ukuthi nginjani, ngathi ngiyaphila. Ngathi senginqane nokulokhu ngikubuza ukuthi unjani ubhuti wakho. Wathi hhayi sisi use-right kakhulu, uyabonga kakhulu. Ngathi ungabongi mina, bonga uNkulunkulu. So-ke baba ngiyasho ukuthi hhayi ungena ekhaya leZwi kube nomuhluko ey'mpilweni zethu ngoba besidukile baba. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu inkosi, ngithi mandibulise this afternoon Baba uNtsimande nomama. Ngikhe ndathatha lo mthandazo that ndawuthatha ndawusherisha nomzalwane obengaphilanga esithi uhlaselwe si-stroke. Into engathi si-stroke apha esandleni nasemlenzeni. Ndimnikeze, it was Friday around about 10 o'clock. Ndathi ngicela ukuthi enze lo mthandazo. Around about 4 in the afternoon wangisendela isithombe sento ephume emqamelweni, into eyisilwane ephume emqamelweni. Ebebonga kakhulu kakhulu kakhulu. Ndathi-ke naye makenze the same thing kwabanye futhi angayeki ukuwenza lo mthandazo, alalele ngale ndlela ushiwo ngayo. Ndidlulisa amandla okubonga kakhulu. Thank you so much. uJesu Kristu inkosi, nantambama ngiyambingelela bamphostoli bamtsibande noma mpostoli Ntsibande kwelihle igama lenkosi ethu uJesu Kristu ophilayo. Sithanda ukubonga uNkulunkulu ngey'nkonzo zabafundi sebezikhona eRichards Bay. Indaba abazalwane engachazeki, kodwa ngibonga nje ukuthi ngibe ngikhona ngengqondo, ngomoya, nangenhliziyo, nangezindlebe zami. uNkulunkulu uye wangisiza ukuthi ngifumane umusa wokulalela zize ziyophela iy'nkonzo, ngilalela ukukhuluma kukaNkulunkulu efundisa abantwana bakhe. Ngiyambonga kakhulu uJesu ukufumana ithuba lokuba ngaphansi kwe-umbrella yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiphinde ngibonga inkonzo yosuku ebrentshini yaseSoweto ebesinayo izolo, lapho uNkulunkulu ezibonakalise into ebesingayi-understand ukuthi yenzeka kanjani, kodwa ngoba uNkulunkulu ngampela unohlelo lwakhe. Ngibonga uNkulunkulu into akasenzele yona. Kube neculo esilipractice ngokufika komunye umzalwane
lavele kwavuka iculo ngento abethu yayikhuluma, salihlabelela, salifunda, salihlabelela, salazi, salicula ekhwayeni. Okwesibili kwaba umzalwane esithema siqeda ukubonga ukuthi sesipractice-ile, wafika lo mzalwane ebuya kwelinye ihlelo eshesha efuna inkonzo yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kwasithobisa kakhulu nathi. Wathi sengibona ngale ntombazanyana ukuthi impela ngale ntombazane ukuthi yikhona. Wathi hhayi, ngiyacela ukuthi ngingaveli ku-YouTube oba lapho engisuka khona akwaziwa ukuthi ngilana, kodwa ngishilo ukuthi angizibabikho enkonzweni yami. Samdumisa uNkulunkulu ukuthi bakhona abantwana bakaNkulunkulu abagijima ngale ndlela, ubone ukuthi lo muntu uphushwa uNkulunkulu. Ngoba becebo lakhe uNkulunkulu uyazilandela bona, futhi kungibonisile ukuthi uNkulunkulu uqoqa insali yakhe. Abakhe uNkulunkulu uyabaqoqa manje ezindaweni ngey'ndawo ey'nkalweni zonke. Sambuka uNkulunkulu, kwasithobisa kakhulu. Nje siyambonga uJesu, siyambonga uNkulunkulu. Mayethi inkonzo ilandele ku-YouTube, wasenamathilisa amehlo akhe ey'mfundisweni zababa umpostoli, wasefuna le nkonzo lapho engakhona wazayithola, ehambe ebuza. uJesu Kristu inkosi, siyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Nsibande, ngiyanibingelela ekhaya nomama egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngidlulisa nje leli phupho engaliphupha nge-28 zakaSeptemba kuye nje u-2024 emva komkhosi womusa. Ngibona ubaba esepulpiti lapha ehholo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, efundisa. Ngesikhathi ubaba ekhuluma kwakuphuma kuye umbani like okanye ummese like ngapha ngalapho engizothi ummese lapho ukhanya ngakhona. Uphuma uya lapha ebandleni. Ngalapho kuhlala khona ubaba emva kwakhe kwakulidlanzana labantu ababelapho abangazuthi ibona ababezwa noma ababemukela le mbani le yayingena emakhanda, yayingena emilonyeni yabo, nabo lapho ngazuthi baphefumula okanye bahogela limbani le. Ngaze ngathi enhlizweni yami khona mangibhekile ukuthi hawu, indlu lena inkulu kodwa bayidlanzana abantu lo mbani lo ofinyelela kubo. I was so puzzled. Ngisesephushini nginjalo, ngavuka ngakhuleka ukuthi Nkosi sisize, siwukuzwe lokho umoya akushoyo ebandleni lakhe, singadlulwa umlayezo ngokungalaleli, ngoba lithi izwi lenkosi, we must not be hearers of the word only, kodwa we have to be the doers of the word. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ibandla lasetabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, elasekhaya leZwi, eKhaya Nsibande, ngiyabingelela wonke nje umndeni, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, cela ukubonga uNkulunkulu ngakho konke asengenzele khona, ngikhona nje ekhaya entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, Baba, kuningi angenzele khona. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngangisemkhosini wamenyezelo ubaba, angisazi noma kwezinsuku eziwu-7, kodwa ngikhumbula ukuthi ngase sengisosukwini lesi-4, kwakuyi-Sunday. Ngangakaze ngaze ngakhuluma ngey'limu mangikhuleka, ngaqeda nje ukulalela inhlelo zasekuseni i-Radio Crazy. Mangiqeda ngaguqa ngamadolo, ngakhuleka, ngabonga uNkulunkulu. Ngazizwa sengikhuluma iy'limu, ngangakaze ngize ngikhulume ngazo ngoba ngangivede ngiyisaba, kodwa ngazizwa ngalelo langa sengikhuluma ngey'limu, ngaze ngathuka, ngasho ngathi ngiyakubonga uNkulunkulu ngoba ngingedwa, akekho omunye umuntu enginaye la endlini. Ngaqala lapho ukukhuluma ngey'limu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuningi nje baba ngenzela khona. Nangesinye isikhathi ngiyakhumbula wamemezela omunye umkhosi wakuyinsuku ey'ntathu, kwathi kosuku lwesithathu ukusa ebusuku ngaphupha ngizovuka ekuseni ngaphupha iy'cathulo zami zisemanzini aklini.
ngaphupha icathulo zami ziphakathi emanzini aclean. So nje ngiyambonga uNkulunkulu, uma ngivuka ekuseni ngavuka ngigcwele indumiso ukuthi nje ngiphupha iphupho ngibona icathulo zami semanzini aclean. So ngangakabi nayo understanding ukuthi lisho ukuthini. So kodwa ngazizwa ekuseni ngivuka nje ngigcwele indumiso. Uma ngiphuma ekuseni ngilungisela ingane ngesikoleni, kwafika nje ukuthi angithi baba ngiyabonga, khona iroom-ke engikhulekela nje kuyo la ekhaya engenalutho nje, urondo nje ongenalutho. So nje ngikhulekela phakathi. Uma ngivuka ekuseni ngithi ngiyongena khona, ngibone ukuthi kodwa manje ngizoba late ngoba ngiyazazi uma ngingangena emthandazweni ngithandaza nje isikhathi eside. So nganqena ukuthi ngiyothandaza, ngafika nje emnyango, kwafika nje ukuthi thani baba ngiyabonga, ngabonga ngeza ukuthi emehlweni ami kuphuphuma inyembezi ngokumbonga uNkulunkulu. So nje ngiyabonga kakhulu baba, ukungena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kuningi kakhulu uNkulunkulu angenzele khona. Ngiyabuka nje kuningi. Mangabe ngithi ngiyadumisa nje la ekhaya, ubaba wamvela aphume yako-ke nami ngaleso sikhathi mayiphuma ngisuke ngizwe ukuthi angingedwa ngesikhathi ngidumisa, because umoya wami nokababa uyaklashana vele. So nje ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi uma ngithi ngiyaqala nje ngiyadumisa ngizwe nje kugcwala ukushisa nasekhandeni lami, emlonyeni ngizwe ukuthi kugcwala umoya oshisayo, ngiyezwa ukuthi aqubuka kimi lokuhlabelele engihlabelelayo. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuningi baba uNkulunkulu asenzela khona nje, kuningi kakhulu izinto asikhuza ngazo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nanenkonzo yayizolo yo. Hayi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi baba, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama sanibona ekhaya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya leZwi. Baba, ngithule ngikhona, ngimamela zonke iy'ntshumayelo zakho, zangethusa. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angilondoloze, ahambe nami, adukuze nami ebumnyameni bezono la bengidukuza khona. Angilondele ukuthi ngaphambi kokuba ngisuke kulo mhlaba ngizwe iqiniso lakhe. Mfundiso baba lawa wafakaza khona ngesotsha belicilazwa, kwathiwa lisuswe imoto, kanti imoto ayinanjini. Langena lakhuleka, imoto yasuka ingananjini yapaka. Baba, ngisentshumayeleni yokudoktha. Hayi baba, konke lokhu usiza mina ukuthi kungene ukuthi uJesu Kristu uyaphila, uyinkosi, wenza lokungenzeki kwenzeke. Khuluma nje manje, ngisale ngibamba umlomo ukuthi seyimi lengazi ukuthi ukuphela kwenyanga ngikhiphe leyo madlane ngiyothenga ugesi. Lokhu bekubuhlungu enhlizweni yami ukuthi ngiyothola ukulahlwa ngoba gesi bengingakwazi ukumthenga. Ngiyabonga baba, eqhubekani nomama nisifundise. Ngiyabonga baba, njengoba namama wayeshumayela ngenkazimulo ley'mosi wacela uJehova ukuthi amkhombe yona. Amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngikubingelele mpostoli ekuseni egameni likaJesu. Ngiyaxolisa baba kuleTVN ngelilanga leli belingesilo. Ngixolisa kakhulu, ngiyaditfoka nje baba. Nginebufakazi la. Sasihamba ngemoto, imoto yathula. Zamangala ukuthi ibhenziswa yini, sihamba nje sisemgwaqweni yadithulela nje, konke khona kuphila kuhamba kahle, kodwa samangala ukuthi seyithuliswa yini. Saphindze-ke sasitatha, yachubeka yahamba, kepha nje seyibona ukuthi ihamba kabi, yabhubhuthela, yenta konke lokhu. Samangala ukuthi ngoba le moto ibuya kusevisi, indiwa yini lokuba nje. Cha, sathandazela-ke ukuthi mane iyofika egaraji. Silokhu simile-ke sisho ukuthi Jesu Kristu inkosi. Cha,
Sachubeka sifike egaraji. Thola ingoti ingakenteki, siyambonga uNkulunkulu kakhulu kuloko. Nayi seyihlolwa lena, kwagwatshulwa kwahlolwa kwakhanzakala ukuthi enjinini kunensimbi le engasiyo nje yale moto, le engaphathelelani nale moto. Asathi nethi yangena njani, ibekwa yini, kwaba njani njani, ngiyo le bese ibanga leti nkinga. Kodwa nje mina ngiphakamisa-ke liphumo lwaNkulunkulu ukuthi iNkosi khona yasigcina yasilondoloda kude lowalimala. Nanokuthi-ke mpostoli, lesivumo lesi siJesu Kristu iNkosi siyasisebentela ngoba lakhaya nje besinedinkinga nemfowethu nomunye wahamba singaphilelani kuleli khaya. Kodwa nyalo ubuyile konke kuhamba kahle ngoba kwathi makusuka umnyaka simngenela lo mkhosi wa-21 days, savele sabeka lo mude kuleli khaya kuNkulunkulu, kuthi leli khaya aliphathwe nguNkulunkulu. Sambona-ke uNkulunkulu asisebentela. Nanamhla-ke siyamangala, umnakethu ubuyile, nyalo konke kuhamba kahle, kude inkinga siyaphila, konke nje kuyahlangana ngaso lesivumo lesithi Jesu Kristu iNkosi. BaseRoma 10 babe, kithi simbona uyasebenza kakhulu ngegama likaJesu. Leli linemandla ekusendela konke. Babe siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Jesu Kristu iNkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, ubaba, apostoli, umama, umndeni wonke wakwaNsibande, abazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukuqala ngokuxolisa Baba, angithandi ukuba umntwana ongalaleli, angithandi ukubalwa nabangalaleli, ngiyaxolisa kakhulu. Kusho ukuthi nje kwenzeka iphutha, ngaphatheka kabuhlungu. Sengithola umyalezo ukuthi ucela silethe ubufakazi namhlanje, ngaphatheka kabuhlungu. Kusho ukuthi nje kwaba angazi noma excitement yaba kakhulu, kodwa nje ngiyaxolisa. Ngabuye ngezwa futhi nasenkonzweni, usuthumela nje inkonzo yangoLwesihlanu, ngaphatheka kabuhlungu, usuyikhuluma le ndaba, angithandi ukungalaleli. Ubufakazi bami nje ukuthi nganginenkinga, kuzoba nomkhosi, nginempi nje enganginayo ngaphakathi kumina. Kulokhu kungitshela ukuthi hhayi uyagula, ngeke ungene emkhosini. Yabona nje ngikhuleka uNkulunkulu wangisiza, ngangena emkhosini ngaze ngayoqeda. Kuthe ngosuku lokugcina ngoLwesihlanu, lokhu ngizwa ukuthi nje angibuyise, makuvuke ngihambe nge-bathroom ngixubhe, uma ngiqeda ukuxubha, ubale ukuthi nje ukuthi angibuyise ngibheke phansi ngivule ithoyilethi, ubale ukuthi nje polokoqo, into nje engingayazanga nje eyaphoseka phakathi ethoyilethi. And yaphuma le nto, ngaba lula, ngaphila emzimbeni nasemoyeni, ngabona ngathi hawu bekuyidimoni leli lilwa, laphuma, ngajabula emoyeni wami. Kuthi ngoMgqibelo ekuseni ngikhuluma ngedwa nje ngenhliziyo, ngi-want to save umntwana ongisizayo. Mangithi lokhu ngithi ngizomtshela ukuthi akangapheki iparishi ngoba la ekhaya sipheka iparishi ekuseni, yena uthandela imhlophe. So ngithi ngizomtshela ukuthi ngicela apheke i-oats. Ngikhuluma nje ngenhliziyo, kuthe ngakhohlwa, kuthe ngelikade, hawu bengithi hawu anti uphekeni, amanathi ngipheke i-oats. Ngathi hawu uNkulunkulu wami ngiyabonga impela, ulalela sisengaphakathi singakuphumusile, ngoba ngangingakuphumisile, ngangilokhu ngikhohlwa ngiziba kanti uNkulunkulu ufuna ukukhombisa ukuthi uyangizwa ngingakakhiphi ngaphakathi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni ngiyabingelela baba kanye nomama uNsibande nasekhaya leZwi nasendlini kaJehova kuyabona, entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngiyabonga ithuba engilitholayo ekuseni ukuthi mangithule nabufakazi
phakathi kwami. Baba, ngibonga umuswa ungitholile kaNkulunkulu ukungena kwami ekhaya leZwi. Ngibona isimanga, angine-stress esinye esibhlungu, ngithi noma ngiqabanga inyimbi sivele zehle, kodwa ngikhuluma namhlanje nginenjabulo endlule ukuqonda konke, nginokuthula okudlula ukuqonda konke. Baba, ngiyabonga umusa kaNkulunkulu engutholile. Ngangiloku ngilalela kuza kwethu nginganafoni, ngizwa intshumayelo, ngizwa imikhuleko, ngabonga. Ngangakhona ukuthenga ifoni, kodwa ngikhuluma namhlanje senginefoni. Nganginomfana owesebenza from March, kodwa ngakhona ukuthumelela something ekhaya, kodwa ngikhuluma namhlanje sekakwazi ukusithumelela. Inyanga ka-August ingene ngeyi-23, September ingene ngeyi-25. Baba, ngibonga umusa engubonayo kaNkulunkulu. Ungena kwami ekhaya leZwi ngene ngezi-31 August, kodwa ngisambona umusa uNkulunkulu angenzela wona. Nginofakazi ngokweshumi baba. Umgcibelo ngihambile ngayofaka kweshumi. Ngathi ngisajika ngithenga, ngene emashophu ahlukahlukene. Kunamashophu amabili ngibona isimanga kiwo. Ngiyathenga ngazi ukuthi iprice ikanjena, kodwa nangifika ethilini iprice yehla. Bathi i-discount namhlanje, kodwa ayikabekwanga i-discount la kubekwe khona lezo zinto. Baba, ngibona isimanga, ngisamangele namanje. Ngithi kanti lo uNkulunkulu njani? Kudala sikhipha kweshumi, kodwa kungenzeki, sikhonyane lokusibhizi sidla. Kodwa namhlanje baba, ngibona isimanga. Ukukhipha nje kweshumi ngingatholanga nomkhuleko, kwenzeka imanga. Baba, ngiyabonga. uNkulunkulu asigcinele nina. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu